Oh, bafowethu ngiyabingelela. Namhlanje ke ngihambe endaweni ngisengibuyele ekhaya. Ngihambele isibhedlela namhlanje. Ibhedlela engihambelile bathi the hospital is here at Televivar. Yes. Hospital kuhamba ngibona abantu abagulayo abanenkinga nje ngokuhlukana kwabo. Namhlanje ke ngafikela kwi-Televivar University. La ngikhona laba i-team edingihlonipha ngamalungana ngediploma yomsebenzi engiwenzile ukuthi ngikwazi ukwenza izinto ebebashula ukuthi bazenze bona. Ngafike ngazenza sometimes bawabona amandla engawona wami akuNkulunkulu nabantu abadala engihamba nabo namakhosi kanye noBhombela. Namhlanje ke nginomnumzana abakhona lapha kule University yaseTelevivar oprofessor abangifisela indlela nanokuthi ngibuyele emuva nanokuthi ke benze bridge namhlanje yokuthi thina mina ngapha manje eKwaZulu ngicelela ingane amabhasari ukuthi kube khona ingane ezakithi le eSouth Africa good with agriculture bathi bazongizamela basazohlanganisa ibudget kube khona ingane efikayo ifike ifunde ngapha ngoba angihambele kube ngilana ngoba ngihambele mina ngokuthi ngoba ngizophilisa abantu kuphela. Ngihambele nabashaya isibhakela, ngihambele indawo ehlukene nabanye njena umasipala walala engikhona ngithola ukuthi kunamabhayisikili lapha kule ndawo upetrol uvele uthele sukuhamba akekho umuntu osebenza egarage. Iningi into engiyibonile kuleli zwe engikulo lakwa-Israyeli futhi abantu bakhona ke bangemukele bathe kusekhanda. Uyazi ngize ngajatshulelwa ngisho nazi ingane ezincane ngajatshulelwa izalukazi zakhona uyabona ukuthi ngihamba nabantu abadala nezibusiso buka nje khona ingcitha bukhopho zoprofessors zakhona la lapha engikhona just to create the Zulu nation and the African professor. I am Professor Oded Maimon from Televivar University, Professor of Engineering and Mathematics, and many years in Tel Aviv. Before that I was at MIT in the US, and I am now in charge of the consciousness research and studied also in terms of mathematics and ceremonies, and I'm very glad to have Dr. 3 Seconds with us, helping us in Israel, and I thank